for viewers younger than the age of 30. Okay, listen up, class. I have finished marking your textbook, so munyo no munya ngasukuma azuzele incwadi yakho. Ningahlali. There is one learner who did far better than expected. He got 99%. He aced this test. Can you guess who it is? Kosi! Yes, it is. Umshayeleni izandla. Well done, my boy. Thank you very much, Mel. Ngifisa nje ungathi uma wakho ngabe usaphila. Phela nguyena beka umcucuzeli wami. I remember how you used to teleport people and objects just like that. And same as the magic wand. Oh, Baba, I have fond memories of when you were still performing. And ngiyafisa ngathi umenzi naye bethola uthola ukuthi abone yonke lemlingo yakho. Magic wand iphethe wonke ama-memories amadala ajabulisayo. Just memories. Ma-memories amadala. Kodwa angisafuni ukuphinda ngiyisebenzise le wand. Okanye ngiphinde ngiperforme futhi. Kaleboga a ka lapa ka tsela eo. O ska ba proud. Le wena o etsa the same one day. Kaleboga. Angela Baba, ngilenze just the way you like it. Okay.
Yazi ukuthini baba? Le magic wand yakho le, I never really got to understand ukuthi isebenza kanjani. Uthi is it witchcraft noma umlingo nje? Ew, lalela-ke makhosazana mntanami, i-magic wand akuyona i-witchcraft. Yabona, kodwa umlingo nje wokujabulisa abantu inobungozi. Ubungozi kanjani manje baba? I-magic wand ingakuhambisa umhlaba wonke la ufuna ukuya khona. Mana, usho ukuthi mangifuna ukuya eLondon izongisa. Mangifuna ukuya eParis izongisa. Ngenxa nje ye-magic wand. Ya, izokusa yonke indawo la ufuna ukuya khona. Kodwa ungakhohlwa ukuthi inama-memories awu-60 seconds kuphela. Uyabona? Uma ufuna ukuteleporta, kufuneka wenze sure ukuthi ubuyela within 60 seconds la uteleporte ukhona. Baba, manje indaba singahambi manje. Ungibonisa isebenza kanjani? Baba ngiyacela ngithi manje ngiyazi ukuthi awufuni ukuphinde uyenze lento. Nkosi yami. Baba ngiyacela ukugcina ncinci. Kodwa wena ozapha baba malesibona. Ngitshele-ke mntana, ngabe khona la ufuna ukuya khona? Yes, market ngithenga amaveji. Market. Okay, lungile, siye-ke emarket. Lalela, ungasabuza imibuzo eminingi, ngalizulu liyeza. Asiphangise masinya isikhathi singakapheli. Ngifake la maveji la umsholo kwathenga. Lalela-ke mntana, uyabona manje le wandi kufuneka ingaphelelwa isikhathi sila. Ngoba yaze yaphelelwa isikhathi iyolahlekelwa imemori bese siyalahleka. Siyabonga, asamba. Asambe. Sesibuyele ekhaya. Baba, ufuna ukungibulala. Hawu, angiwena uthi ufuna ukubona ukuthi isebenza kanjani. Manje uthi baba umuntu akabuyi within 60 seconds. Hayi, lo muntu uzobe esifake la eteleporte khona. Kuzofuneka abuye ngamateksi. Hawu kodwa baba amateksi. Okanye akhombi local. Baba, mhlawumbe what if umuntu uyikhethela ukuthi ufuna ukuyezweni njengabo Africa? Uzobuya kanjani la? Lo muntu kuyobe kuphelile ngaye. Ukusho ukuthi lento iyingozi. Manje wena awusabi ukuthi mhlawumbe ngafika umuntu atshontshe i-magic wand yakho bese ayisebenzisa wena ungazi. Izongazisa ngebhipha. Kanjani baba? Hayi, yona izongazisa. Uma ngabe isebenzisa nje ngizokwazi noma ngingazi ukuthi uyisebenziselani, kodwa yona izongazisa. Kanjani? Ngebhipha yabo mina ibhipha. Ibhipha into nje, yabo? Mayiqala nje isebenzisa izodi ilight. Eloke isebenzisa bese iya vibrate. Uyabo? Sengiyazi-ke. It's getting more interesting. It is interesting, my baby. Kodwa hayi interesting njenge-reaction yakho. Engibone ebusweni bakho uma siye emakethe. Amehlo akho bungathi kukhanda lembuzi liphekwe neyimpondo nje. Hayi kodwa baba udlala ngami. Hawu. Okay, ningahamba abantwana bami zonibona kusasa ngithi. Emenzi. Nalo khosete na library onya ka khotla. Khotla ba mnati. Mina ngiyindawo ngihambi neTP efana nani. Ngiyakumngana wami sodlala ama video games. Hawu, Vele. Job udlala kamnandi Job. Hawu. Mama, uyapi? Khosi. Mphuma nje ngithi ngiyofunana nawe. Bengikutshelile nje ukuthi namhlanje after school ngiyodlulela ngaselibrary. Yebo ushilo mfana. Kodwa kade uhambile. Ingoba bengisiza umngani wami. Ngiyaxolisa mama, bengingacondile ukukhathaza. Lungile mfana wami. Usubuyile manje endlini. Yikho kubalekile. Asingene ngaphansi sotshintsha uniform. Mos. Hello, Refilo. hello Menzi. Ngiyaphathile. Yes, that's it.
Ngasithanda i-dog sweet ne. Ngikade lata mara iseng flavor ke prefera strawberry. Sorry mara sonse ke se kgotlisetse. La ke na le sona strawberry. Re nka exchange ama o batla. Thank you. Hi, wena sa. Ngikuthengele sinyo if you don't mind. Hayi awuhluka khali. Khosame. Angere khos. Awudlala le bana baba. Yasipita wena sa. Ngani bengizama ukusiza nje. Ubani ucelile wathi usize. Mara thula into ehluphekile. Ufile. Sawubona mkhulu. Sawubona. Sawubona mfana wami. Kwenze njani wanyuka ubala nje? Abafana engidlala nabo bangibize ngesidom. Wathi isidom? Hayi awusona isidom mfana wami, yes? Yebo. Ungavumi futhi ukuthi bakubize ngesidom. Yebo mkhulu. uNkulunkulu uyakuthanda mfana wami, ukuthanda ngendlela oyiyo. Siyazwana? Yebo mkhulu. Lungile ke mfana wami, thatha icathulo zakho nale brush uhambe uyozibeka endlini. Bese siyahamba siye eparkini siyodlala. Ha mkhulu sephakini. Siye eparkini mfana wami, sheshisa. Thatha le icathulo. Sheshisa boy. Come in. Mrs. Mohali. Ngeke ngihlala phansi. Ngihlala phansi. Awusivawushela wena namhlanje. Cha siyajabula. Ongakofara i-coffee noma mhlambe juice. Ngakhathazeke ngami ngisase right. Futhi angihlala ngesikhathi eside. Why September awuzanga ngendaba ezingekho mnandi. Hayi, yebhadi. Angilethanga indaba ezimnandi vele. Hawu Miss Mahali kwenze njani? Ngizela mayelana indaba yengane yakho, uMenzi. Umenzi. Wenzeni? He does not take his schooling seriously. He has not been doing well in his tests. He does not finish his classwork. And his assignments are always submitted late, if at all. So ngizela ukuzokhuluma nawe njengomzali wakhe, to speak to him. Encourage him to take his schooling more seriously. Tell him to stop being so lazy and playful. Hey, Oda Tisha, ngiyayizwa yonke into ekhulumayo. Kodwa uMenzi is always in his room studying. Le nto ekhulumayo ayihlangani. Well, it's true. I even have the scripts in my car. I can bring them out and show you. You don't have to. It's okay. Menzi. Hey, ngibona le energy usebenzisayo ngabe ufaka encwadi zakho zesikole. Ungathi ngizokho serious wesikole wena? Oh mama. Ngathi ha mama ngithi why ungekho serious ngomsebenzi wesikole? Kodwa Kancane nje. Yabona wena, sisho kubela. Engitshela nje we ulazy ngakhona esikoleni. Ngendlela odlala ngayo esikoleni. Wena ngicabanga ukuthi ngiyavuka ngomsebenzi ngiyokwenzani? Menzi. Yabona wena, ngifuna ukufundisa isifundo. Le PlayStation yana yakho le. Ngifuna ukuthi nginikeze abantwana abayidize ba. Hayi manje ngawe. Ungathatha mama lalelake. Okunyeke ngizokhelisa imali incane. Wena ngeke ngiyofunda. Waza. Hawu. Sina kanjani? Mzukulu, ngifuna sukela namhlanje uthatha isikolo serious mfana wami. Uyabona imfundo isona sikhiya sayonke iminyango. Imfundo ingakwenza ukuthi ube umuntu omkhulu emphakathini nasezweni ohlala kulo. Ngifuna ukukutshela ngomkhulu uNelson Mandela. Uye waboshwa nabangani bakhe. Bahamba baswa ejele. Bathe befika ejele, abazange bahlale nje deke. Baye bafunda kakhulu. Kungakho uNelson Mandela uye waba upresident wezwe lakithi.
waziwa umhlaba wonke. Kuthe noma eseshonile igama lakhe alizange lishabalale. Namanje usasowumuntu omkhulu emhlabeni wonke. Manje ke mfana, ngifuna ukuthi uthathe izifundo zakho serious. Kodwa ngaphambi kokuthi wenze njalo, ngifuna uhambe uye kuma wakho uyoxolisa ngazo zonke izinto ozenze esikolweni nalezo ozenze lapha ekhaya. Sizwana mfana? Yebo mkhulu, ngiyathembisa ngizoyenza ngcono. Ngiyabonga mfana wami. Mkhulu uyakuthanda yazi? Yebo mkhulu. Yes boy. Hallo? Awu. Sawubona Bhekzizwe mfana wami. Hey kunjani? Banjani bonke abantu lapha ekhaya? Baba siyaphila khona. Lasekhaya bayaphila. Hawu ngajabula mfana wami. Awusho-ke injani imfuyo yami lapho azikho eseyivile? Baba bakhuleka. Konke khamba azikho eseyivile. Into isiyenzeka baba. Isibaya sakho sigcwele siyaphupha. Hayibo, uthini wena mfana wami? Ngiyacela baba. Uyasibabika lezina. Uyabona baba, iy'nkomo zakho lezi ey'nhlanu vela sezinamathole. Yo! Kuthi mangiya. Ngiyabonga mfana wami, ngiyabonga. Yebo baba. Awu sole kahle. Ewu. Baba, usinkonyana songakhi? Zu-11 mntana. Oh mkhulu, ezu-11 zonke. U-11 wonke mfana wami. Awazi ukuthi ngijabule kanjani. Manje-ke baba, kuzenzakani manje? Kuyofuneka ngihambe ngiye ekhaya ngiyokwakha isibaya. Bese ngithatha ezinye ngiyozitshayisa ukuze ngibekele lo mfana wami imali yesikole. Baba, azingazi ngibone kanjani. Ngiyabonga baba. Asibonge uphezulu mntana. Ungakhathazeki mfana wami. Umkhulu uzohamba nje amaviki amabili yazo. Kodwa mkhulu ubani ozosifikela uma uhamba? Ngoba la ngaphandle ugcwala izigebengu eziningi futhi angeke ngikhona ukuvikela uma ngisasemncane. Yazi, Vanya khona into engifuna ukubonisa. Hlala phansi. Suba. Uyibona lento mfana, izonikhusela nobabili noma wakho. Yini lena mkhulu? Lento ibizwa ngokuthi magic wand. Yenza imagic. Uzoyibona ke ukuthi isebenza kanjani. Ngabe khona la ufuna ukuya khona? Yebo mkhulu. Ufuna ukuya emall sothenga ice cream. Asike. Uhupila? Semoli mkhulu. Semo. Uyabona? Uyabona? Asambe ukuthi ufunani? Ice cream. Ice cream. Asambe isitoro se-ice cream silapha. Awuzobe. Lungile kafano. Angithoyitholile ice cream qeda asambe masini. Ngoba kufuna siphindele kamasini. Asambe.
Imijikwane iyasebenza futhi yindle ningayifuni. Kulungile ke mfana. Ngizokunika yona. Yes? Yebo mkhulu. Kodwa ukhumbule ukuthi ungayisebenziseli izinto ezingalunganga. Sezwana? Yebo mkhulu. Kunye futhi ukuthi ungahlukumeza abanye abantwana ngayo esikolweni. Yes? Angeke mkhulu ngiyakuthembisa. Right. Enye into ke ukuthi noma wakho ungahlingutshela. Yes? Imfihlo yami nawe. Mina nawe sizo Class, remember? Tomorrow is assignment submission day. It is D-Day. No absentees, no excuses. And remember, whoever gets the highest mark gets a reward. Okay, have a good day. Bye, teacher. Mejikwane. Ngibonisa ukuthi uKhosi wenzani manje. Ngibonise le mpatha yoKhosi ukuthi yenzani manje. Yes. Hayi bokhos. Akulalo. Isikole kusasa. Ungakhathazeki mama. Sengiyaceda. Ngifuna ukuyishaya le assignment test ukuba ngizokhona ukuthola le top prize. I-top prize? Yebo, uMrs Mohale uthe ozothola the highest marks uzothola le top prize. Yini ke leyo top prize eyenza ukuthi ungalali ebusuku? Iphakethe lama-sweet and my feeling tells me that it's mine. It's yours. I'm taking it back home. Yours. In your dreams. Ntwana yami. Ngeke ukubone lokho. Lingu wami. Ngiyise kaBokhosi. Nomva. Babuwenza ngalesikhathi sobusuku manje. Hasta la vista, baby. Aziwa ke. Yelo. Yabo ndodakazi kunjani? Baba, kwenze njani ebusuku kangaka? Hayi akho lutho bengicheka nje ukuthi ngabe konke Nangomuma siyabonga. Umenzi yena ngabe kuphi manje? Baba umenzi ulele kusebusuku. Hey. Ngiyaxolisa mntanami ukukuhlupha ngalesikhathi.
indaba ekamereni lakho le. Umenzi lele kusebusuku uzoyapi? Inkosi uzoyapi? Ngiyacela mntanami, ngiyacela. Hayi kodwa abange, hey, okay ngiyayo. Baba, nangu menzi ulele. Oh, hayi ayikulungile ngiyabonga mntanami. Kanti bakwenze njani kahle kahle? Hayi akho lutho mntanami, bengiphupha nje kabi. Mase ngithi hayi make ngicheck ukuthi ngabe konke kulungile lapho kini. Ngixolele ukukuvusa ebusuku, hamba kuyolala sizokhuluma kusasa. Hey, lungileke. Good night, baba. Good night. Khosi, kwenzakalani la? Uphi umsebenzi wakho esikole? Ukhona mem. Ukuphi ngikhombise? Uwenzile nje. Angicondisisi futhi ngicede nayizolo ebusuku. Then ukuphi ngikhombise? Angazi mem. Unamanga leyo mema kawenzanga umsebenzi wakho mshayi. Yabona, ngoba ufuna ukwenza umsebenzi wakho esikole. Abanye mabahamba baye ekhaya after school uzohlala for detention. Kodwa akunapha kodwa meni yalutho ukhosi. Ngiyakho detention. Detention. Chelile, sazoza. Shayisho maye, shayinele, for sure. Yeah, uthwethwe ngamavosho wajabula nje indaba. So, mama, benginesuku olumnandi namhlanje esikoleni. Kwenzakaleni? I submitted the best assignment eklasini namhlanje. Hayi bo menzi, assignment. Mina ngiyazi leyo assignment. Indaba satshelana izinto la ekhaya. Bengingafuni ukukutshela mama, bengifuna ukuzenzela ngokwami. Ngibona ukuthi ngizozenzela mama. Oh, mfana wami. Mama uyayiqhenya ngawe, yes? Mama. I'm proud of you. Mama. Mama, and uthisha usitshela ukuthi uzothola the highest marks uzomupha iphakethe lamaswidi. Iphakethe lamaswidi. Lalela amaswidi awethu angithi siyawathola lamaswidi angithi. Yes. Yebo. Angithi mangithi fundana nifundi. Njengoba phela abantwana dlulisa lapha manje. Okay, lalelani ke. So, njengoba beyisengishilo, the one who gets the highest mark will be rewarded. Nizamile, but there can only be one winner. And the winner is Khosi.
What? I was top of the class. You got the seats! Oh, ngani. Wena, top of the class. I'm born Knox man. Namhlanje ngifuna ukuthi sipheke, angifuni senze lutho. Sodla out yes. Sodla ini? Burgers and cheese. Ngani amazi ngikhuluma kuma ngitshela ngalento ojabula kanjani. Hamba ke shintsha sizohamba. Hey, pull over. Inside kuphi? Sepeki. Oh, ngizilahlile. Hamba ke shintsha hamba. Sihamba yes? Awushimaya. Khosi, kumele udle. Ngeke ulala ungadlile. Angilambile. Hayi bo Khosi. Ngiyazi ukuthi uphatheke kambi kodwa kwamele udle. Ngiyenzile assignment test. Nawe ngibonile bekufanele ngabe ngiphumelelile hayi ukuba ngingaphumeleli. Yebo boy, ngikubonile ukuthi uyenzile. Ngiyacela mfana ngicela uhlale phansi udle. Yingobani ngingaphumelelanga? Yingobani? Khosi. Ya, Ngobo. Ufunani eklasini u1? Amem ngizobe isikhwama. Oh. Amem namhlanje umuhle. Ngiyabonga. X for Zeta. Y for you. Z for Zambia. Very good. Okay, asukumen sonke sokwazi ukuthandaza. Okay? God bless. God bless our food before we eat. Amen. Ningahamba niyodla. Ma'am, kunambuzo ukuthi nasikhathini sakhe nathi litya khosek ma'am. Hey, kuyan. Khona bona thatha isikhathi sanibibe. And sizokuthola. Mulani, seshana amabheki. Ma'am, isitholile. Hayi bo wengane. Usithole? Sithole isikhwameni sakakhosi. Ya. Khosi, usithatheleni isikhathi somnye umntana? Mangisithathanga futhi angazi ukuthi singene kanjani esikhwameni sami. Unamanga lo memu. Yabona ke, ngoba ufuna ubayisela, utshontshela abanye abantwana, uzohlala futhi for detention. Hayi Khosi, akunakota mem yalutho. Angeke utshontshela abanye abantwana and expect to get away with it. Futhi ngimtshela uma wakho. Ukudla. Songazi uyotshontsha ukudla pho. Khosi ngikutshela ngaso sonke isikhathi ukuthi uNkulunkulu akazwani nomuntu otshontshayo. Angali izinto zebhedela endlini. Kodwa ukuthi ungazi uyotshontsha ukudla kwenye ingane pho. Ngifuna ukukhuluma. Vale lo mlomo wakho. Angifuni ukuzwa lutho liphuma emlonyeni wakho. Mem, ngiyaxolisa. Angimazi ngempela mina uKhosi ungenelwe yini. Kodwa ngiyathembisa ngeke kuphinde kwenzeke. Uthuleleni ke wena ungaxolisi sigebengu. Ngiyaxolisa memohali. Ngiyafunga angeke iphindi yenzeke.
My queen. What do the my love king? Ngicabanga lengane ngiyifundisa esikoleni yes. What's Suspect ukuthi uyacheat. What cheater? Phela kuthanga bekumaka incwadi yakhe esikole. Ngabona ukuthi le handwriting akusiyo yakhe. Nanama answer bayangamfanele nje. Njalo nona what's Athi ngicebo. Icebo. Lithi nicebo. Ngithenga ama seeds and ngizowa boil. Bese ngiyabanika. Angithi uyazi ukuthi obviously isito liboiliyolo kazukukhula. So ngizobanikeza bese ngibatshela ukuthi lo uzokhulisa iblomo elihle from lelo seed uzobi. Bese lo uzoletha iblomo lomgunyathi uzompamba bese ngibona ukuthi uyena ocheatayo. That's a brilliant idea. Obvious. I like it. Awushateleni kanti. No, I you. Hello, Aflo. Hello, Khosi. Ngifuna ukuxolisa ngokwenzeka izolo. Ngifuna ukukwazisa ukuthi isikhaftini sakhe ngisithatha. Khatsebe gore wa singa. Eba nkotla botlhoko gore ba punishitse from 12. Don't asiphutha lakho lelo. Listen up, my beautiful children. I have an announcement to make. So from today onwards, we will be having a dual competition between two learners every week. So the one who performs the best in the competition will be announced as a winner and receive a prize. So the two competitors that I have chosen for this week are Nancy and Khosi. So I have given each of you a seed. The one who grows the most beautiful flower from their seed will be declared as the winner and receive a prize. You have 1 week. Make it pay. Hey, Khosi. Sizilungiselele detention ngoba ngizokufaka eqhabulini ngale mbali yami. Hayi sikamna kare. Ya baleka chicken uyikwala. Quiet. Manzi and Khosi, don't forget that tomorrow is submission day for your flower pot plant projects. No absentees, no excuses. Good luck and good day to you all.
Ay. Ngiyobekubiza igama lami kusasa. Wabeki. Bekuzizwa. Mkhulu. Hawu, mfana wami. Hey, awusho usuka kuthola kuyethunjini. Hayi cha sengathi ukuthi nje ukubamba kancane nje. Hey, kahle. Awuyeni mkhulu kunenkinga? Sekuyonakala ke manje. Lalala mfana sekufune ngiphuthume ngishone eGoli ngizawushesha ngokushesha nje ngiye esikhumulweni seyindiza ngibamba indiza ngokushesha ngishone eGoli hey lalake qhubeka ngokwenza umsebenzi omhle mfana wami hayi wenza umsebenzi omhle unakekele yonke imfuyo yami Zenza njalo mkhulu sozohamba kahle Usale kahle mfana wami Good morning, class. Good morning, teacher. How are you? We are excellent. How are you, teacher? I'm fine. Can you guess what it is today? Presentation day. Yes, it's presentation day. Josie and Menzi, I hope you're ready. We'll start with you, Josie. Let's diploma lako. Josie, ilona diploma lakho le? Ngizamile mem, kodwa ngihlulekile. Menzi, let's see your flower. Wow! Boy? Yes ma'am, ngizandla zami. Wow, mshayeleni izandla. Okay, Asukumeni siyodla, and then I'll announce the winner of the competition after the break. Where Makhosi? Makhosi! Baba. Hey, la mntana. Ufanele mina ngithuza next week. Cha mntana bekufanele ngibuye izinto ziyabheka. Indaba kunjani? Ngenkathi ngihamba ngekhaya, umenzi uyoweza kimi. Wangitshela ukuthi ukhathazekile ngesafety yakho. Ngamnika imagic wand yami ukuthi ayisebenzise amakoni emergency. Baba, uthi wenzeni? Ngithi nginike umenzi imagic wand ukuthi ayisebenzise. Kodwa wenza kanjani into enjalo? Uthi wenzeni? Ubekhathazekile. Kodwa baba. Kusiyami. Bheka kahle Makhosazana. Baba wathi ubona ukuthi ngibheka ngondutho lana. Ngithi bheka ubheka nalapha ezantsi ekhoneni. Baba, ngondutho nami ngiyabheka ngiyazama lana. Ay kodwa yini? So sweetie, next time phela sisiyazi manje ukuthi ubani yini. Or kanjani? Sure man, awukali nathi today. Afanda ngifuna ukudla into ekhala kade abomabheka. Ngifuna ukucelebrate for ukuthi mina ngashaya. Ngizoyithola ibheka la. Angizoye emall. Yazi ukuthi emall thatha awufika dama uhamba ngama-taxi and i-break ethi na-30 minutes. Uyacabanga ukuthi uzofika kanjani? Yabonga le stick sami. Ngafika le emall in 5 minutes. Ungathi usitshela ukuthi uyadlala. Ungaze uzenze headquarter lo wasemzini. Achubekani inhleka mina ngiyabuya ngisayodla ibheka yami. Magic wand. Ngithathe uyise emall. Ikhanda lakhe liyashisa. Ngakuyibeke phela. Ha? Yini phaya? Hey, Baba khiphi masibone. La ikhona iyasebenzisa. Usebenzisa le wand la ikhona. Oh, this can only be one thing. Uhambe naye esikoleni baba. Asiya le khona esikoleni. Something happened to ngani yami. Ngisho incane nje. I promise you.
Ngiphinde ukukhulumisa. Asabe khuluma khuluma. Gijima. Magic one. Ngicela ibheka ngama-chips ne-cold drink. Burgers and cheese. 11:05. Oh, sho ukuthi ngisele nga-25 minutes ukuze ngibe la. Hayi, sisihle. Sisi, nami lokho ngizama ukuxazulula kwamanje. Ingathi sivethana wanyamalala. Wena njani? Thato, tshela uMaka Menzi ukuthi kwenzakaleni. Uvela wanyamalala. Uvela wanyamalala kanjani? Uthe uyani emoli. Emoli, yokwenzani? Uvela wasebenzisa i-magic stick yakhe wanyamalala. Awusho mfana, ngabe ushilo ukuthi uyakuyiphi imona? Cha ka sho. Ngane ngiyacela ukuthi ningitshele ukuthi this happened. 30 seconds ago ngiyacela thisha. Ngane. Cha, ngenza kabe uqala i-break. Kutheni? Cha, iphutha lakho leli baba. Ya baba Max. Kumele ngihambe manje ngiklini iprice yami. Magic one. Ngithathe ungibuyisele esikolweni. Magic one, ngithathe ungibuyisele esikolweni. Magic one, ngithathe ungibuyisele esikolweni. Mina ngifuna umama wami. Magic one, ndacela uqinise esikolweni. Ngifuna umama wami. Mall. Ler mall. Romatla kae ho tletse di mall tje mo Soweto. Hona le bo Maponya mall, Jabulani mall, Dobsonville mall, Ndofaya mall, you name them. Ama labapala lona man. Labapala. Labapala man. Yonke lento iphutha la. Ngaba ngimnikanga lo mfana le magic wand. Awubheke manje. Angimazi umzukulu wami ukuthi ngabe kuphi. Kodwa nomakhosi nami kodwa Baba, angicabanga ukuthi ngiyafuna ukukhuluma nawe njengamanje. Baba ngifuna ukuthi ukwenze. Uthathe yonke into yakho la ekhaya. Ethi Mr. Makhobo uyithathe. Washina yodwa baba. Ungincede. Uthathe le suitcase yakho uhambe ubuyele emakhaya. Angikudingi la baba. kodwa Yini bana mina umthula uMenzi? Cha, kodwa kukhona engikukhumbulayo. Hey, buwa mshimana. uMenzi uthe ma ikhipha i-magic stick wayitshela ukuthi imise emall la kwacala khona. wathi imise kuphi? Wathi imise emall la kwacala khona ukuthi angisakhumbuli. Ngicabanga ukuthi ngiyazi ukuthi ukuphi. Asambe. Riakai man. Riakai. Hey, lona la hlupha batho ba South Africa. Hayi.
ngicela ungisekhaya. Ngicela ungisekhaya. Ngiyathembisa angeke kusebenzise futhi kodwa ngicela ungisekhaya. Hayibo. Boy. Yini manje ntwana yami zishangani ukhala ngani manje? Ngifuna ukuya ekhaya and futhi ngifuna umama wami. Ekhaya. Ntwana kaNtoni uphuma va. eBramfisher. Oh, Bramfisher. Amna ngiyayicava iBramfisher mara wena uphethe. Angiphethanga nisi kodwa ngifuna umama wami. Eish, ne. Asivaye ngizokukhombisa kini ngilandele ntwana yami. Ngani yami zoyithola mase kunje. Ngani? Hey! Yawena nyabe. Hey wena. Hey. Gra. Mama. Ephele wathi wena manje akaso ngijabulisa sina khipika. Ukahle mfana. Yebo mkhulu. Ukahle. Hola. Wena lo. Thema ne ke mothusa mantwana ena, mara thema na ka etsa next. Thema. Bengisacela ukukhuluma nawe noMkhosi mntanami. Ngifuna ukuthi ngiyaxolisa ngestress nobuhlungu engubangele kona. Kungakho ngiza kuwe ngithi ngixolisa ngokungazenzisi. Sandla phezu kwesinye mntana. Yebo. Nami bengizothanda ukuthi ngixolise ngendlela engikhulume nawe ngayo earlier. I didn't mean any of those things. Nami bese ngizwe ngitokuthela nje. Ngiyaxolisa baba. Ubufanele ngani yami. Anti nami futhi ngiyaxolela. Xolisa mntana. Nami ngicela ungixolele mama ukuthi ngifakele istress. Nawe mkhulu ngicela ungixolele ngokungakulaleli. Ngiyakuthanda mama. Nawe ngiyakuthanda mkhulu. Nathi siyathanda. Sibonga uNkulunkulu ukuthi uMenzi ubuye aphephile enangalimalanga. Welcome back, Menzi. Ngiyabonga. So, back to the business of the day. The announcement of the winner of the flower pot plant challenge between Khosi and Menzi. Before ma'am usho ukuthi ubani winile bengithanda ukusho something. Okay, go ahead. Okuqala bengithanda ukuxolisa kuwe ma'am nakini nonke nakuwe Khosi. Bese ngekho isidingo sokuthi usho ukuthi ubani winile. Uyedwa umuntu owinile uKhosi. Lihamba liya angiyenzanga ngizandla zami. Ngisebenzise imagic wand ukuze ngithole. Nesikhaftini saka refilwe yime ngisathile ngasifaka esikhwameni saka Khosi. Benginomona for ukuthi uKhosi uyangihlula izifundweni zakhe. Ngiyaxolisa kuwe mem nakini nonke nakuwe Khosi. Bengithemba ukuthi nizongixolela.